Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ongumqali nomphelelisi weimpilo zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele abalizwayo izwi njengamanje ukuthi sivule ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho yenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Sipha amandla moya ongcwele okuthethelela bonke abasonayo. Njengoba nawe Nkosi usithethelela kukho konke ukuphambuka kwethu esiqondayo nesingakuqondi, siyeza kuwe Nkosi sicela wena ukuba usithethelele. Size singangeniswa nasebulingweni, kodwa usipha amandla nothando nentshisekelo yokunqoba omubi ngezwi lakho nokugcina imiyalelo yakho nezimiso zakho. Sikwesabe wena Jehova ongaphezulu kwakho konke. Sigcine Baba, silondoloze izwi lakho nobuhlakani obusuka kuwe Nkosi yethu Jesu Kristu. Ngokuba umbuso ungowakho, sigcine Nkosi embusweni wakho nasezwini lakho, sisendleleni ewukukhanya nokuphila esiholela kuwena namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abantu abalalele, laba abangakholwa nalaba abakholwayo, kulendlu okuyona mina eBhayibheli, kuze uzoqonda ukuthi labantu abathi bayakholwa yini ledala ukuthi bakholwe kangaka. Sheshisa ke uthatha iBhayibheli lakho namhlanje, kusayi namhlanje uthatha iBhayibheli lakho ukuze uvule, ukuze ube uwazi kahle nokuqonda ukuthi abantu mabethi bayakholwa ikuphi lokho abakholelwa kukhona. Laba abakholwayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nawe thatha iBhayibheli lakho ulivule, ngoba isona lesikhathi lesi sokuthi ulizwe izwi, uze umoya ongcwele ukuthi uthini kuwena namhlanje. Ucishe ezinye izinto eziyisiphazamiso empilweni yakho. Inkosi yethu Jesu Kristu umivumile. Laba banamaBhayibheli emafonini abo, ama-Bible app, ngiyacela ukuba uvule iBhayibheli app yakho, ucishe ezinye izinto engakuphazamisa. Inkosi yethu Jesu Kristu umivuma ithinta inhliziyo yakho njengamanje, ngoba isona isikhathi lesi sokuthi ulalele kuze uyisindise kulesi sizukulwane esiphila kusona esiphambeneyo. Sheshisa ke uthatha iBhayibheli lakho ukuze sizoba nokuqonda. Angihambi ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Okunguye ongumnini webandla, okunguye okonke okukhona emhlabeni ukhona ngenxa yakhe. Uyena ongumsunguli nongumqali nomphelelisi, o-Alpha no-Omega. Amen. uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo, uNkulunkulu ongenamlekeleli, uNkulunkulu ongenamphelekezeli, uNkulunkulu ongenambonisi, uNkulunkulu ozakhela izulu nomhlaba ngamandla akhe. Silokhu esiphakamise udumo kulo igama likaNkulunkulu, uJehova Jara, uNkulunkulu owazi ukwenza izibonakaliso nezibonelelo lapho kungekho khona indlela, yena wenza indlela. UNkulunkulu onothando, wakhe umuntu ngomfanekiso wakhe. Ngaphambi kokusekela komhlaba wayesevele esefuna ukuthi umuntu abe ngcwele, angabi nakusoleka phambi kwakhe. uNkulunkulu uthembekile ngamazwi akhe nangendlela zakhe, uthembekile ngemfundiso yakhe.
uthembekile ngolwazi lwakhe ngokuba akekho onolwazi olungaphezulu kukaNkulunkulu. Sithi lowo mqondo wakuKristu mawube kithi. Amen. Nathi siphile kuye uNkulunkulu, singaphili ngokuziqondela kwethu nokuqonda kwethu okungenakho ukukhanya, kodwa ke size ekukhanyeni okukuKristu, ngokuba uma sikuKristu siphila kuye, uthi singusawoti wezwe. Kepha ke uma usawoti ungesenayo i-taste noma i-flavor noma i-savor, ungasenawo ubusawoti, Yes, Lord. lo sawoti ufanele ukulahlwa lapha yakugijinywe phezwawo. Lokho kusho ukuthi ke uma usawoti wezwe wena ueda uba isinongo, njengoba ukukhanya eda uba isinongo kubantu, ukuze abantu beze kuJesu Kristu, ngokuba uthi akukho umuntu engathi nesibani asifake ngaphansi kwetafula. Isibani sihlala phezulu ukuze wonke umuntu ongenayo endlini angene ekukhanyeni. So uma ke ukuKristu wena unolwazi lukaKristu, ungukukhanya, ungusawoti wezwe. And uma usawoti wezwe, uthi umbhalo ke fanele sikholwe singangabazi, ngokuba uma sikhuleka kuye singabaza konke sikwenzayo kufana nokuthi kuyize leze. Kodwa ke uma sikhuleka ngokuqonda nangokuzinikela, sikholwa ukuthi yena wenza zonke izinto zenzeke, kuyokwenzeka noma ngabe yini oyikhulekelayo. Namanje ke siloke sithule kona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akanamphelezeli, akanambonisi. uNkulunkulu ozimele, odale izulu nomhlaba, uNkulunkulu ongenakuphikiswa. Izwi lakhe uma seliphumile alibuyeli emuva lambatha, ngokuba yena lokho akukhulumile kuyakufezeka. Imbhalo yasifakazela kusukela kwi-Old Testament, bathi Testament endala, uze kuyophuma kwi-New Testament, kwincwadi yesambulo. Igama elithi isambulo kusho ukuthi khona okwambulwayo. Ngeke uze ube nesambulo ungazange uyifunde incwadi kaNkulunkulu, uholwa umoya oyingcwele. Ngeke uze kube khona isambulo uvele wayofunda isambulo. Fanele ufunde kusukela kuGenesis uze uyophuma kuyo incwadi yesambulo, uholwa umoya oyingcwele. Ungaholwa umfundisi, ungaholwa uthisha okuyele esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli. Fanele umoya oyingcwele kube uyena owambulayo konke okuyimfihlakalo, ngokuba iBhayibheli liyimfihlakalo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. And ukuze wena uthole umoya oyingcwele, bathi ngesingisi, it takes up a made up mind. Thatha umqondo osuzinikelile ekutheni wona ufuna ukuholwa umoya oyingcwele. Ngeke uze uthole umoya oyingcwele usacabanga kabili. Ngeke ukhonze amakhosi amabili. Uma usuza uNkulunkulu kumele wazi ukuthi ufunani. Uma uza uNkulunkulu uvula inhliziyo yakho, ngokuba uma usukhuleka kuyena, hallelujah, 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 glory to God, hallelujah. Uma sawuza kuyena uNkulunkulu, hallelujah, glory to God, awunandaba ukuthi umakhelwane wakho uthini. Awunandaba ukuthi uma wakho uthini. Uma uthandaza uNkulunkulu ngokuzinikela,
Ingoba uyazi ufunani uNkulunkulu. Amen. Amen. Uma ethi uNkulunkulu umoya oyingcwele Amen. uyakunika labo abamlalelayo, Amen. uyawunika labo abenza intando yakhe. Yes, Lord. Ngeke uthole umoya oyingcwele ungayenzi intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke uze unuke umoya oyingcwele ungaholwa uyena. Yes, Lord. Yes, Lord. Ungalifunda iBhayibheli kusukela kuGenesis kuze kuphuma kwincwadi yesambulo, kodwa uma ungaholwa umoya oyingcwele uzoqhubeka udwanguze ebumnyameni, uzolazi iBhayibheli, kodwa ke ngeke azakwambulela umoya oyingcwele ngokuba wena ufunda iBhayibheli ngokwenyama. Yes, Lord. Kodwa ke abahamba ngokweBhayibheli baholwa umoya, abaholwa inyama, Yes, Lord. abaholwa inhliziyo, abaholwa inkanuko. Yes, Lord. Uma ufuna uNkulunkulu uza kuyena. Amen. Uyibeka eceleni indaba yentombi yakho, Yes, Lord. uyibeka eceleni indaba yokuthi wena unamsebenzi, uyibeka eceleni indaba yokuthi awudlile. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Bese uyambiza. Hallelujah. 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 Bese uyambiza. Yes, Lord. Uhlale umbize. Amen. Usho njalo. Amen. Amen. Athi lihlale eJerusalema nilinde. Yes, Lord. Yes, Lord. Lize ligcwalise ngamandla avela phezulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Uyathi uma hallelujah God masumiza hallelujah uhlale umbize ungabheki eceleni Hallelujah. ungasabheki emuva Yes, Lord. ngokuba yena hallelujah God usiyamfuna, Yes, Lord. ufuna yena kuphela, ufuna yena abuse empilweni yakho. Amen. Umoya oyingcwele uyothi ngesikhathi uthandaza awusanandaba ukuthi ubani uthini uma uthandaza noma ubani olalele ngokuba wena manje hallelujah hallelujah ukhuluma noNkulunkulu manje, Yes, Lord. Hallelujah. ukhuluma nomnini mandla wonke. Hallelujah to God. Hallelujah. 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 Hallelujah to God. Hallelujah. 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 Uze yena ngoqonda umbize. Hallelujah. Qhubeka ngqongqothe. Unokhe. Hallelujah to God. Hallelujah. Hallelujah. Uyothi bese kuzwa hallelujah to God. Uyosoqala noma kunyayaza. Ngeke langayiqondi. Seqala ngohlaya emlilo ezulwini. Yangamalanga ugcwale kuwe. Umlomo wakho uqala ukhuluma into ongazizwa. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah to God. Uyosoqala umoya oyingcwele. Esekele izinto kuzwile ukuthi uyangibiza. And ukungibiza kwakho awungabazi. Ungibiza ngoqondo. Ungibiza ngothando. Ungibiza ngokuthi wena uyazinikela. Hallelujah to God. Hallelujah. Umoya oyingcwele uthi ngiyabuza kulabo abangibiza ngoqondo. Ngiyozinikela kulabo abangifuna ngoqondo. Uma ufunda iBhayibheli funeke uqale ucela umoya oyingcwele. Funeke ulambise inyama, uyifase inyama iye ukukhanukela zonke izinto semhlabeni. Ngokuba yini manje usufuna uNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu ahlale kuwe, fanele uqale uye ukuphuza utshwala. Fanele uye ukuqala uloku uhlala ulala ungashadile. Fanele uyeke ukulala uphume emshadweni atholela ngaphandle. Kumele uye kubhema ugwayi. Kumele uyeke yonke imisebenzi yenyama ezokwenza ukuthi ulahleke lokukholwa. Uma sofuna uNkulunkulu uyazithoba, ulambe ufithe uphefumulo.
uqhubeke nokuthi usinikele unikele umkhulo yakho uNkulunkulu umkhulo yakhe ihlale kuyena uNkulunkulu ngokuba yini manje wena siyafuna uNkulunkulu thini incwadi haleluya incwadi yezenzo isahluko 8 yes sir verse 37 yes sir uFilipu wathi kuye uma ukholwa ngenhliziyo yonke ukholwa ngenhliziyo yonke haleluya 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 uma ukholwa ngenhliziyo yakho yonke kungenziwa yeyona lonto uyakubhaphathiswa ngomoya ongcwele uyakubhaphathiswa ngamanzi ngokuba ke usuvumile uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu ophilayo you understand yes sir haleluya so namanje ke sithi sibonga uNkulunkulu ngobaprofeti bakhe beqiniso abangcwele abathumela ukuze sikwazi ukuthi sisalelwe elomqulu nemibhalo ekhona kuyiyona esiholayo esiholela eqinisweni nasekuphileni ekuyiyona efakazayo ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu uJesu Kristu unguNkulunkulu ophila kule ndodana ayakha eyathatha igama laqhamuka kuyena uNkulunkulu wathi yena eligama enzombiza ngalo uzoqhamuka njengendodana ngokuba isho njalo incwadi kaJohane chapter 1 funa incwadi kaJohane chapter 1 haleluya incwadi from verse 4 incwadi ivangeli ngokuka Johane yes sir isahluko sokuqala yes sir ivesi lesine yes sir ukuphila kwakukuye yes lord and uma isho njalo ithi ukuphila kwakukuye bese ithi verse 14 haleluya ukuphila kwakukuye yes sir ukuphila kwakungukukhanya kwabantu ukuphila kwangukukhanya kwabantu ukuthi yena ungukukhanya olethe ukuphila kubantu ukuphila kukuye isho njalo incwadi yes lord ithi ukuphila kukuye so njengoba ithi ku verse 1 amen ekuqaleni wayekhona ulizwi eqaleni wayekhona ulizwi mesithini ulizwi wayekuNkulunkulu mesiqhubeka ithini ulizwi wayenguNkulunkulu you understand mase ithi ke kwincwadi yaseFilipi verse 14 mesiqhubeka verse 14 hambe kwincwadi yaseFilipi verse 14 yes sir ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe inkazimulo njengoyozelwe yedwa kuyise do you understand egcwele umusa nothando haleluya umusa neqiniso nothando yes lord so hambe lapha kwincwadi yaseFilipi chapter 2 angifundisi ngalezi zinto lezi ngimane ngilethe ubufakazi amen haleluya yes sir incwadi yaseFilipi incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili ngifuna from verse 6 verse 6 owathi enesimo sikaNkulunkulu uJesu Kristu lo wathi enesimo yes lord indodana ayakhile uNkulunkulu inesimo njengoba lenyama yakhiwe uma wena uthi ufuna umoya engcwele uhlale kwena fanele uzenze uJesu Kristu yes lord ngokuba ke ufuna umoya oyingcwele uhlale kwena khona into engifuna ukuyisho kumnandi ukufundisa umuntu ongalazi inhlobo iBhayibheli angikhathali uma ngabe uthule ekhanda eqine kangakanani kodwa uyavuleka uqonde kunomuntu osethi yena uyakholwa kubona bonke abantu abagcwele kulamasonto awuvucu ahola abafundisi abayizinja ngoba yini iBhayibheli liyasahlulela ukuthi thina sizoni bona bafuna ukuthi basindisiwe kuJesu Kristu noma bangenzani still basindisiwe haleluya umbhalo uyayiphika yonke lonto le amen umbhalo usitshela ukuthi thina sizoni and thina kumele siphenduke
ngokuba uma singaphenduki sofela emanyaleni, sizofela ezonweni zethu. You understand? Hallelujah. So Owathi enesimo sikaNkulunkulu. uJesu Kristu Yes, uthi ngize egameni likaBaba. Yes, Lord. Uthi I have come Yes, in my Lord. Father's name. Yes, Lord. Amen. Angizelanga mina. Amen. Amen. Hallelujah. Do you understand? Yes, Lord. Akazelanga yena. Yes, Lord. Uze ngenkazimulo kayise. Ithi incwadi ke Owathi enesimo sikaNkulunkulu. owathi onesimo sikaNkulunkulu. Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa. Manje ke abantu bathi bayakholwa. Yes, Lord. Noma bayakholwa abantu. Already bona sebezenza uKristu. Yes, Lord. Kodwa benza imisebenzi uKristu angayifuni ukuthi siyenze. Yes, Lord. Yes, Lord. So bona bayarobha, Amen. Yes, Lord. Amen. bayaphanga Amen. ukulingana noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ke senze njengoJesu Kristu. uJesu Kristu kwincwadi Hallelujah. ongiphi? Hallelujah. Incwadi ngokukaMarku Yes, sir. isahluko 7 Yes sir. verse 8. Yes sir. Niyeka umyalo kaNkulunkulu. Niyeka umnyaka kaNkulunkulu, Nibambe isiko labantu. nibamba usiko Labantu. yonke into abayizwa ngabantu nabafundisi bamanga. Bayithatha bejabulile baze bayinikelele baphinde banikele noma ngabe yini abanayo. Wayesethi kubo, hallelujah. Ngoba yini? Lento le ifika kamnandi enhliziyweni. Yes, Lord. Ayihlabi inhliziyo ukuthi azibone ukuthi uyisoni. Yes, So manje uJesu Kristu asitshela ukuthi nijabuliswa izinto ezifundiswa abantu. Yes, Lord. Kodwa lokhu kwaNkulunkulu kona nikushaya indiva. Yes, Lord. Wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu. Nichitha umyalo kaNkulunkulu lapha kulokho levesi. Ngifune nekhona esitshela ukuthi yini engcolisayo. Ukuba nigcine isiko lenu. Nigcine usiko lenu enzakhele ngoba usiko ekumele siligcine yilolu liqhamuka kubani kongaphezulu. Hallelujah. Usiko ekumele siligcine yilolu liqhamuka kuNkulunkulu. Usiko ekumele sambe ngalo yilolu lomnini mandla onke alifundisa ke abantwana bakhe kusukela eqaleni kokudala umhlaba beze bephuma ekukholweni beyongena esonweni. You understand? Yes, Lord. So uyayithola incwadi le. Hallelujah. Bongayithola phela lapha befuna lapha incwadi kaMathewu chapter 15. Hallelujah. You understand? Wayesethi, hallelujah. Yilokhu, hallelujah. Incwadi ngokukaMarku. Ufuna ifunda confident. Incwadi ngokukaMarku isahluko 7 verse 19. verse 19. Ngokuba akungeni enhlizweni. Hlehla. Verse 18. Yebo. Wayesethi kubo, kanti nina ningaba ngaqondiyo na? Ningaba ngqondiyo na? Amen. Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungengcolise na? Into oyidlayo ngomlomo Amen. ngeke ize ingcolise. Amen. You understand? Ngokuba akungeni enhlizweni yakhe. Ngokuba leyo nto leyo oyidlayo ukudla okudlayo angikhulumi ngobhiya, angikhulumi ngogwayi, ngokuba lezo zinto zingcolisa ithempeli laNkulunkulu. You understand? Angikhulumi ngobufebe. But ke ngikhuluma ngokudla okudlayo, ngabe rice, ngabe chicken, ngabe fish, ngabe udla inkomo noma ngabe udla ingulube, ayingcolisi leyo nto leyo. Ngokuba akungeni enhlizweni yakhe. Ngokuba lokho akuye enhliziyweni, Kodwa kungena esiswini. kodwa ke kungena kuphi? Esiswini. Bese kuphuma ngezandla lekufanele kuphume khona. Kuphumele ngaphandle. Kuhlambulula ukudla konke. Bese kuphuma ngaphandle kushiya umzimba unama minerals, unama vitamin, unomsoco umzimba wakho ukuze ukhule. Yenza lo nto kodwa manje khona into ekuyiyona eyona umuntu. Yena wayesethi okuphumayo kumuntu Okuphumayo yilokhu okungcolisa umuntu. lokhu okuphuma enhlizweni yakho, lokhu okucabanga ngengqondo yakho, lokhu okuhlala enhlizweni yakho ukudlinza, ubuka umuntu wesifazane umkhanuka, ubuka iphosha likaBhiya, ukhumbula uBhiya ngokuba yini uBhiya usiyakubusa. uBhiya udalwa nguNkulunkulu. Umuntu wesifazane udalwa nguNkulunkulu, kodwa wena ukuze usondele umuntu wesifazane akufanele usondele ngeziganuko, kufanele usondele ngokomthetho, ngokuba ke kufanele wena umuntu wesifazane ihlanganiswe nibe munye. Ngokuba ngaphakathi enhlizweni yabantu Ngokuba enhlizweni yomuntu
kuphuma imicabango emibi. Kukhona imicabango engcolile, enyanyisayo, enyanyekayo. Yes, Lord. Yizona le kumuntu Yes, Lord. kuphuma yonke into engcolile enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe. Kuphuma imicabango emibi. Imicabango emibi Nobufebe. ubufebe into yokuqala leyo Yes, Lord. ephuma kumuntu ufuna yonke into ufuna ukuyosonda lapha ufuna ukuyosonda la ufeba ngokomoya. Kodwa manje lamasonto abahambayo angcolile angithi nakhona lo masonto kugcwele ukufeba ngokwenyama ngokuba ke bayalala bengashadile esontweni bacifelana amehlo bayintana ngamanamba bayathexana izithombe benqunu. Yayizona leyo ufebe oqala okukhona enhliziyweni. Hallelujah, glory to God. Yes, Lord. You understand? Kuphuma imicabango emibi. Kuphuma imicabango emibi. So uzothola kanjani umoya ingcwele uphole uma ukuthi wena unale micabango yobufebe ugcwele ufebe enhlizweni yakho. Ulokuthi uNkulunkulu this, uNkulunkulu that, uNkulunkulu this, umfundisi wami, upastor wami, unyanyanyanyanya. Ukhuluma yonke into ezojabulisa inyama. Kodwa manje ngaphakathi ungcolile. Nifana nabafarisi. Niwasha inkomishi ngaphandle. Hallelujah. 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 Niwasha inkomishi ngaphandle kodwa ngaphakathi ingcolile. Do you understand? Nokweba. Ngumtshontsha. Anifuni ukunikela uNkulunkulu. Anifuni ukunikela umnikelo weshumi uNkulunkulu. Anifuni ukunikela umnikelo uNkulunkulu. Asifuni imali yenu ngoba sisho kanje. Siyantshela ukuthi ke kubhalwe phansi kwincwadi kaMalakayi ukuthi indoda umuntu angamphanga yini uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Akabuzi uNkulunkulu kanjalo. Ukuthi umuntu angamphanga yini uNkulunkulu. Athi yebo nimphangile. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Nonke sonke isizwe siyangirobha. Yes, Lord. Sizwe sonke asifuni ukunikela kanti ezulwini phela ke hlelo sahlelo ngayo incwadi. Ubukholwa, ubukhokha umnikelo, ubukhokha kweshumi, ukuba phela kweshumi kusemthethweni ngokuba uAbraham wawukhokha kubani kuMelchizedek. Hallelujah. Lo waqhamuka njengoKristu kwi Old Testament wasikhombisa ngokukholwa kungawona umthetho ngokukholwa. Abraham wanikela okweshumi kwakho konke ayekuphangile. You understand? So ngalokho nakho ke uNkulunkulu esefundisa ke uAaron noMoses ukuthi ke njengoba akhibandla kufuneka banikele okweshumi bese kuzoba ke umnikelo oqhamuka enhlizweni. You understand? So abantu bayantshontsha esontweni, abafundisi bayantshontsha imali yesonto. Bentshontsha imali yesonto, abantu bayantshontselana. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Ntshontsha abafazi babantu. Ntshontsha ingane zabantu azithume. Untshontsha imali yamama wakho yokugcina. Untshontsha ke into i-microwave yakini ngenxa yedakamizwa ozosiza wena. Untshontsha yonke into kini. Hallelujah. Ngenxa nje yokuthi ufuna ukudla idakamizwa. Amen. Niyantshontsha namasela. Nisho kodwa ngifuna uNkulunkulu. uNkulunkulu uzomsiza, uNkulunkulu sizosizayo. Nidlala ukukhohlakala, usathane nisebenzisa. Sathane yababusa abantu. Bezenza sengazi ukuthi bayakholwa. Bebentshontsha. Ungasho kanjani ukuthi uyamazi uJesu Kristu ebekutshela kahle umyalelo uthi ungeni? Kodwa umuntu uthi ke hayi bengenayo choice. No, unayo choice. Akekho umuntu ongenayo choice. Unayo choice yokuthi unqabe usathane. Kanti usathane wenzani ngokuba uyakulinga? Ukulingela kona ukuthi uphume wena endleleni. Bese uphumile endleleni bese yakuhleka. Aye uNkulunkulu ayasho ukuthi ngiyayibuka. Ithi incwadi maye sathane wena emhlabeni. Yes, Lord. Amen. Imbiza ngubani bathi bani accuser ummangaleli uthi ummangaleli uzomangalela abantu bakaNkulunkulu ingakho abaninga ngotshwala bayaphuza bawo abahleke. Abadlayisela ama-change bangcwele bagqoka ama-change abahleke ukuthi bashana into zami. Angene umoya madimoni ofake amantombazane ukuthi amantombazane agqoke ngendlela ke ezoba sex ukuze abafana babe weak. Amadoda emizi ahamba shimshado ayolala noJezebel. Anazi yini imizimba yenu ithempeli likaMusa? Amadimoni ayakubusa usathane uyabacontrol abantu.
ubabamba ngapha njengoba umuntu esuka ehlola istation mefuna istation ngeredio ngamaredio amadala ephendula ivolume ehlolisa ngapha nangapha mefika yenze into ethandayo aphinde ehlolisa ngapha yenze into ethandayo abantu baphila kusathane bayakholwa bayantshontsha abantu abakholwa athi yakholwa kodwa ayintshontsha uyahamba uyendlini umuntu othi uyakholwa uma kuyipulpit uyasebenza emsebenzini kugcwele into ezomntshontsha kubo kwakhe yizonto leyo amasela nokubulala yizonto leyo abantu babulala izwi lenkosi abantu babulala abantu bayabulalana njengoba nibulalana nje umulali angangena ezulwini bengangena ezulwini umulali fanele aphenduke manje esaphila ukuze athethelelwe uma uyisela fanele uphenduke manje usaphila uzisole kuNkulunkulu ngokuba yisela uma uqamba amanga uzisole kuNkulunkulu uma uyisifebe uyisole kuNkulunkulu uya ukufeba uma ubheka ugwayi ulahle ugwayi lapha ngokuba uyazisola kuNkulunkulu manje ukuthi wena uyisoni ufuna ukulungiswa ufuna umoya ingcwele uhlale kuwe you understand nokuphinga phuma emshadweni uNkulunkulu ubusisina ucele umshado kuNkulunkulu wathandaza woguqela umshado uNkulunkulu wakubusisa ngomsebenzi wakubusisa ngomfazi omuhle wanganeliseka waphuma emshadweni wahamba wolala ngaphandle kodwa usibiza ngombishop mekuyipulpit lithi iBhayibheli umbishop makabe nomfazi athembeke so wena ke njoba ke unabafazi abathathu abe ngongasolekiyo uyasoleka wena amen awusakufanele ukuma kuyipulpit indoda emfazi emunye wena umuntu esifazane ubukhala ufuna umyeni uNkulunkulu akulethela indoda eqotho elungile kodwa wena walutheka ngenxa yendoda ihamba ngemoto ngoba indoda yakhe ayinayo imoto waphuma emshadweni wayovula imilenze ngaphandle usathane wakunqoba kodwa uthi uyakholwa ufaka isivatho uhambe uyonikela lapho umnikelo wakho ungcolile awulazi incwadi ibhaliwe lapho ukuthi ke umnikelo wezifebe neziphingi uNkulunkulu akawufuni umnikelo wabantu abadayisa ngomzimba uNkulunkulu akawufuni ngcolile nokufisa fisa into zabanye abantu uhaha umkhopolo ubona into ayifisa umakhelwane okhamba ngemoto umngaphandle lapha lo uvule windi uthi yazi nami ngiyafisa kuba nemoto uze kubuka umoya omubi ukuthi uthakathe ngaphandle khona izinto kungena umoya wokubulala you understand ungena kanjani umoya wokubulala umoya ohaha indoda yakhe idlela umshwarensi angithi so ubona le mali ukuthi iningi ukuthi usuyagqoka pha nehlende losibuku emva kwaloko wena so wenza amacebo ukuthi usibuku abulala indoda yakho ukuthi uthole imali yomshwarensi ngaphandle khona izinja nababulali ngaphandle ezulwini khona izinja nababulali akungena lutho olungcolile abafundisi bamanga bahleli ngaphandle iphindi zihleli ngaphandle abenza imlingo bahleli ngaphandle izangoma zihleli ngaphandle nokushinga yezo lonto leyo nenkohliso ukushinga ukudelela lo ukudelela lo ukushinga ukudelela nongahloniphi bagcwele inkohliso bakhuluma amanga ekuseni semini ntambama abafundisi bami ku-pulpit bakhuluma amanga bafundisa izinto ezingekho eBhayibhelini bathatha imfundiso zabo namasiko abo bawenza kube imfundiso yokuphila bathatha imfundiso kaNkulunkulu bathi haleluya ngelusizo bayibeka ngemuva ngenxa yokuthi ke bafuna ukwenza inkanuko zabo badukisa abantu bakaNkulunkulu akashongo yini uNkulunkulu kuPetro wathi Petro uyamthanda yini wathi yebo uNkulunkulu ngithanda ngaphansi kwabo bonke laba wathi yebo Jesu wathi ke fita wondle izimvu zami wondle izimvu zami haleluya nina izimvu niyasilambisa ayikho incwadi ukuthi haleluya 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 ayikho incwadi ukuthi ke lo obekiwe emsebenzini ukuthi anakekele izimvu yena athathe isebenza uNkulunkulu azishaye aphuze utshwala haleluya uma seyibuya inkosi iyokwenza kuba kubi kakhulu kuyena ngokuba unikiwe itask unikwe umsebenzi ukuthi wena wondle izimvu ukuthi unakekele indlu kaNkulunkulu unakekele ibandla likaNkulunkulu kodwa wena waphuma waphuma wena wahamba wafuna ukuyothwala wena amen
Webuza okwenza ibandla likaNkulunkulu olenza ibandla lakho. Uqamba igama lebandla, uqamba ngegama lakho. Uthi ibandla lakaShembe. Amen. Izolo leyo. Neso elimbi. Iso elimbi umona wonke lowo. Izinto lezi eziqhamuka enhliziyweni, inhliziyo ezikhuni. You understand? Ukuthi abantu baboshiwe. Abantu abafuni ukwenza into kaNkulunkulu. Usathane ukuthumela amadimoni day after day, time after time, second after second. Emzuzu emva komzuzu Sathane uyathumela amadimoni abapha abantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Nokuhlambalaza Benza izibonakaliso zamanga ngegama lika Jesu Kristu balihlambalaza. Hallelujah. Thatha umakhelwane wakho noma umngane wakho enaniboshwe naye ejele ngoba usuphuma ejele wazozenza umfundisi. Uzothatha umngane wakho enanigebengu naye ejele uzothatha uzothi ke akazenze into efile. Hlambalaza ivangeli. Emva kwaloko sovusa umuntu ovele ephila. Uthi ke umvusile. Nithatha ke ovaselina nihambe izinyanga nabathakathi banika imithi yokuthi ke nifake emafutheni ukuze nithi lapha abantu. Hlambalaza ivangeli. Hallelujah. Igama likaNkulunkulu liyahlambalaza ngenxa yenu yina sikhohlakala. Igama likaNkulunkulu lingcolile ngenxa yenu ngijima phezu kwalo ngelinyathela ngenyawo ezinodaka. Nokuzindla ukuzitshela ukuziphakamisa ukuthi mina no angeke ngizamkhophelwe mina ngoba mina ngiyakho konke engikudingayo uNkulunkulu angimdingi. Izwa Israel. Thatha umcebo ubeka ngaphezu kwaNkulunkulu. Ayidlo incwadi ukuthi ke baphila kamnandi kodwa at the same time bashone kodini. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Mfuna uNkulunkulu manje usaphila. Ngokuba ethunela kubukho kumfuna uNkulunkulu. You understand? And yakho futhi incwadi ukuthi ke umphefumulo womuntu ongazange azakholwa uyohlushwa esikhogweni. Ithi impethu zakhona azifi. Angithi incwadi yakuvezela incwadi kaLazarus, incwadi yaLuka ngoLazarus nesigwili ukuthi uLazarus wafa ehlupheka ekhothwa izinja edla insalelo. Wafika lapha wamthatha uAbraham wambeka esitubeni. Ngapha isigwili silapha esikhogweni. Siyambona uLazarus esifubeni sikaAbraham. Siyamemeza isigwili sithi kodwa bangaseza nje angilethele noma iconsi lamanzi ngomunwe. Baba Abraham. Hallelujah. Ngasekho ukuphenduka. Sofisa ukuthi abakini abaphilayo bezwe lobuhlungu, bezwe ngalo ubuhlungu ukuze bangaqhubeki nokuba izoni. Akusekho indlela. Ayisekho intethelelo. Impethu seziyingubo ozakweniphatha. Khona impethu zenyama lezi zokudla lenyama yakho kuyona sofile. Khona impethu zikamoya lezi zokudla esikhogweni namadimoni zihluphe. Yebo, ithi impethu zesikhogweni azifi izinkulu zingangomunwe. Zingangomunwe nje umlilo wakhona awuqedi ukudla. Ungaqedi ukudla nje akukho kuphumula. Iminute neminute wenza the same thing. Uyafa uphinde uvuke. Uphenjiwe. Umlilo uphenjiwe phansi kwabafileyo ngenxa ukuthi inqabe uNkulunkulu. Hallelujah. You understand? You understand? Yeyizona imhlizo yenu lenayo izona zinto lezi ezibolile eziphuma la ngaphakathi enhlizweni zenu. Zonke lezi zinto ezimbi zivela ngaphakathi. Zonke izinto ezimbi ezingcolisa umuntu nomphefumulo wakhe ziqhamuka ngaphakathi Zimngcolise umuntu. Yayizwa yonke lonto leyo. Understand? Awungcoliswa ukuthi ke ungena odakeni. No. Ngingangena odakeni kodwa ngibe ngingcwele. Akusho ukuthi lokho mina sengiyisoni. Umoya ongaphakathi kumina obusayo oyiwona ongilethela ukungcola. You understand? Yes. Uhambe lapha kwincwadi yokuqala kaJohane. Siyabonga mangcwele. Ngifuna ungiphe from verse 5. Hallelujah. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Incwadi yokuqala umpostoli uJohane. Isahluko sokuqala. Isahluko sokuqala. Ivesi lesihlanu. Ivesi lesihlanu. Nanti izwi.
esalizwa kuye. Uthi ngifuna ukuqala lapha ku verse 2. Hallelujah. Noma ungaqala from verse 1. Amen. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni uJesu Kristu lo owalowo ekhona, uNkulunkulu lo olowo ekhona, noNkulunkulu oyiphila kuKristu. Yes Lord. Yes Lord. Esakuzwa sakubona ngamehlo ethu. Lalela. Funa uzolahle. Sakuzwa ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noAbraham, wayembona. Wenza njani? Hallelujah. Wayengabuzwa. Wabuzwa. Ngesikhathi wakholwa. Ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMoses, wayembona. Azange azambone. Wenza njani? Wayebona umlilo. Wengabona uNkulunkulu. Akwezwa. Wayekhuluma naye face to face kodwa azange azambone ubuso kaNkulunkulu. Ukuthi ke wayekhuluma naye, ekhuluma njengoba ngikhuluma nawe, kodwa engamboni. Do you understand? Kanjalo ke kubanye abaprofeti kwakumele balale njengoJoseph. Kwakumele alale kufika iphupho. Bese ke akwazi ukuthi athathe umyalezo awudlulise ngoba uNkulunkulu uzokhuluma naye ngokwephupho. So lo wayekhuluma. Hallelujah. Hallelujah. Kwasekuqaleni. Imake. Hallelujah. Bamuzwa eqaleni. Abaprofeti babengamboni kodwa bebeprofetha ngaye. Do you understand? Abaprofeti akekho bambona. uSamuel akambonanga. No. uDavid akambonanga kodwa beprofetha ngaye. Yes Lord. uIsaiah akambonanga kodwa beprofetha ngaye. Yes Lord. Amen. Kodwa ke ngeNew Testament Amen. wasikhazimlisa. Yes Lord. Wakhe indodana. Yes Lord. Wangena kuyona. Amen. So ukuze njobe yakhele indodana le Yes Lord. usiyazibonakalisa. Angithi babengamboni lalela uthi abambonanga kodwa bezwa. Yes Lord. Manje sambona samphatha. Yes Lord. Abaphatha uNkulunkulu baphatha Amen. umzimba uNkulunkulu ahleli kona. Yes Lord. Ngokuba ke uNkulunkulu akekho kambona ngaphandle kaJesu Kristu. Ngokuba incwadi kaJohane Hallelujah. chapter 3 verse 12. Incwadi ngokukaJohane. Emva kwalokho mase uyahamba uya kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 10. Or starting from verse 7. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 10. Yebo. Okwahlulela kuyilokhu. Ukwahlulela kuyilokhu. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu. Yeah, ufunda kuphi manje? Verse 10. 10 mina. Ngifuna uverse 12. Verse 12. Yes sir. Hallelujah. Nxa nginitshelile okomhlaba. Usho uJesu Kristu nxa nginitshelile okomhlaba nangakholwa. Kanakholwa. Yes sir. Ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini? Ngizomtshela kanjani uma ngizokholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini? Mesathini? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Verse 13. Verse 13. Akakho owenyukela ezulwini. Akekho oseke wenyukela ezulwini. Kuphela yena owehla ezulwini. Ngaphandle kwalowo owehla ezulwini. Indodana yomuntu. Indodana kabani? Yomuntu. Yezwa lento le? Hallelujah. Akekho oseke wehlela ezulwini. Yes Lord. Ngaphandle kwendodana yona evela ezulwini. Yes Lord. Yena ohlala ezulwini. You understand? So njengoba ehlala ezulwini ke. Hallelujah. Ithi incwadi. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaJohane sesifuna ukuthi ke chapter siqale ufunde lapha kwincwadi yokuqala kaJohane bese siyabuya kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 7 or from verse 8. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaJohane funda from verse 1 qhubeka. Hallelujah. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa sezwa ngakho sakubona ngamehlo ethu. Manje lapha kule ncwadi lesifunda kwincwadi kaJohane yokuqala from verse 1 incwadi kaJohane isahluko sokuqala ithi ke verse 14. Hallelujah. Ulizwi waba yinyama. Ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu. Wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Sabonakala inkazimulo yakhe. Okay. Mase kubonakala inkazimulo yakhe mesithini lapha kwincwadi kaJohane chapter 3 chapter 14. Johane chapter 14. Hallelujah. Ufuna incwadi ngokukaJohane isahluko 14. Yes sir.
verse 7. Verse 7. Starting from verse 8. Verse 8. Yes, sir. uFilipu wathi kuye, uPhilip wathi, Nkosi sikhombise uyihlo usanele. manje la-ke uPhilip uthi ufuna ukubona ubaba kaJesu Kristu, inyama, indodana. Yes, Lord. Usathini-ke umoya engcwele ekhuluma kwindodana uthini? Hallelujah. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipu na? Yebona lesitshela lesithi-ke uma ufunda iBhayibheli from Genesis to Isambulo fanele uhole umoya engcwele ukuzokwazi ukuhlukanisa izinto zikamoya, ukwazi ukubona izinto zikamoya, ukwazi ukukhuluma izinto zikamoya, ufundise ngezinto zikamoya, umbule imfihlakalo kamoya. Ongibonile mina, obone uJesu Kristu, umbonile ubaba. nqedile mina. Siyayivala le chapter njengoba ithi incwadi ngale incwadi yokuqala kaJohane. Incwadi yokuqala kaJohane ithi-ke lokho esakuzwa, lokho okwakukhona kwasekuqaleni, okwakukhona kwasekuqaleni ukuthi-ke eqaleni kwayo yonke into kwakukhona. Amen. Yayizo loo nto leyo, ulizwi owaphakade, njengoba owaphakade nje lalela, owaphakade ulizwi, njengoba owaphakade ulizwi. U-Abraham wamuzwa, azange ambone. uMoses wamuzwa, azange ambone. Bonke abaprofethi kuze kuyophuma-ke kuMalaki bamuzwa, azange bambone. Kodwa-ke abapostoli ingakho kukhona kuthiwa iTestament entsha. iTestament entsha, New Testament, isivumelwano esisha sokuphuma emthethweni kaMose oNkulunkulu ayewutshele uMose ngesikhathi uMose elalele. u-Adam esephula umthetho. uNkulunkulu washiya isihlalo sakhe ezulwini, of course. Ingakho ithi-ke uJesu Kristu wathi ewumfanekiso kaNkulunkulu. Yes, Lord. Akakubonanga lokho kuyinto phambi. Yes, Lord. Ngokuba uNkulunkulu uhleli kuyena, unyama le ilalela umoya oyingcwele. Yes, Lord. So inyama yezwa umoya oyingcwele kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Yes, Lord. Ingakho-ke nawe uma ufuna umoya oyingcwele kufuneke wenze njengoJesu Kristu. Yayizwa loo nto leyo, asikurobhi la, asifuni imali yakho la, asikuletheni izibonakaliso zamanga, sikuvulela imfihlakalo kaJesu Kristu esimbiza ngoNkulunkulu ngokuziqhenya nangokwazi. You understand? Ngokuba-ke abanye bathi khona abaprofethi abazolandela emva kaJesu Kristu. Yini abanakho ukuqonda? Yes, Lord. Yes, Lord. Baphakamisa Yes, Lord. imbhalo ngokuba yini akukho ukuvuleleka. Mayithi indodana yomuntu isikhathi 5:2. Yes, Lord. Maybe uzobuya njengesela. Ayikazi sitshele ukuthi kuyoqala efika abaprofethi. No. Mase ngokoloko mase phupha umhlaba. No. Yes, Lord. Ikutshela izinto ezizokwenzeka. Ukuthi abantu bayobulalana, izizwe ziyovukelana, abantu bodayisana, mase kuba khona inhlupheko. Abantu bothi-ke sekukuthula kanti hayi sekubhubha komhlaba. So njengoba-ke incwadi kaJohane yokuqala kaJohane, incwadi yaseThesalonika loyifunayo, No. incwadi yokuqala kaJohane. Yes, Lord. Uqhubeka ufunde ukuthi-ke njengoba mbona sesiyivezile lokuba mbona, awuhambe lapha kuverse 2. Esakuzwa sakubona ngamehlo ethu, sakubheka, sakuzwa sakubona, bakuzwa sakubona. Alithi abakudala bathi bakuzwa, kodwa laba abasha kwiNew Testament abapostoli wabakhetha bambona bakuphatha ngamehlo ethu sakubheka ngezandla zethu sakuphatha. Yes, Lord. So khona into eshoyo uJohane, uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 7. Ngijima kwincwadi kaJohane chapter 7. Yes, Lord. Incwadi ngokukaJohane isahluko 7. Ngifuna uqala ungifundele lapha kwincwadi isahluko 7 angithi. Yes, Lord. Ngifuna ungifundele uverse 38. Hallelujah. Noma uqala from verse 37. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 7 verse 37. Yes, sir. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi,
uma ekhona omileyo uma kukhona onxaniweyo hayi-ke onxanelwe ubhiya hayi onxanelwe unemenite noma isu-8 noma onxanelwe amanzi khona amanzi ekhulunywa ngawo lawa owaphuzile agobhoze lawo bekhuluma nentombazane yaseSamaritan ashiye la manzi uma ngiwaphuza kuzophinde ngome kodwa la manzi engophethe ophuza wona haleluya haleluya glory to God akasoze waphinde woma ngiphe wona Nkosi yathi ngiphe lo manzi kuze nami ngesukuma you understand so manje ithini incwadi la haleluya ngiphe kepha ngosuku lokugcina yes sir olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. So sifuna ukuzwa ukuthi ukhuluma ngani. Amen. Sifuna ukuzwa ukuthi ukhuluma ngani. Methi ke angeze kimi aphuze lokho kusho ukuthi ke wozothatha lemfundiso le yami. Qhubeka. Okholwa yimi njengokusho kombhalo ukuthi olalela indodana akholwe yiyo. Amen. Angeke asalashwa uzothola ukuphila okuphakade. So uma siza kuKristu asifuna amandla unketshezi, sifuna amanzi okuphila, sifuna izwi njengoba asenyokeni. Umuntu akanakuphila ngesiko kuphela kodwa ke makube yizwi eliqhamuka emlomeni kabani kaNkulunkulu. You understand? So manje na ke uthi ke lana haleluya uma ekhona omileyo akeze kimi kuKristu aphuze azophuza okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Washo lokho ngomoya. Washo kanjani? Ngomoya. Washo kanjani? Ngomoya. Qhubeka ufunde. Abaza kumamukela abakholwa nguye. Nguye. Uyena olethe isipho sikamoya ingcwele. Ngokuba umoya ingcwele wehlele kuyena, umoya ingcwele uhleli kuyena. Ngokuba umoya wayengakafiki. Kodwa umoya akakobi khona umoya. Kubona labantamba nabo. Ngokuba ke kufanele eqale bafundise. Lokhu uJesu wayengakakhazimulisi. Ngokuba ke uma ke ebalika umoya ingcwele manje sizoba sikubi isidingo sokuthi akhazimuliswe. Asekho. So, funeke abatshela izinto ezisiprofetho ezingakwenzeki kumele zenzeke. Lezo zinto lezi ziyothi bese zenzakalile ezinye zabo zibeqe bangaqondi. Ngoba yini ke aba-understand ukuthi ukhuluma ngani, aba-understand ukuthi wenzani, kodwa bayazibona izibonakaliso zokuthi lo uyena indodana leso, lo wathenjiswa lo. Wenza zonke izibonakaliso. Uyindodana kaNkulunkulu bayavuma ophethe bathi ke uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Testator. You understand? So manje na ke uma ethi abantu abezekena bazophuza bayothola amanzi imifula izogobhoza. So lo mifula beyigobhoza ngifuna ukuchaza lento le. Umoya awakoshiwa abakomnikwa wobuhleli kuyena. So uma esefile zonke izinto ezikhuluma nabo njengoba batshela ukuthi uzovuka after 3 days bathi ke bulalele lethempeli le ngizokuvusa emva kwey'nsuku eziwu-3. Abantu asendanga ingakho bathi bese bembophile sebefika laphaya bemqulisa bethi ke belezofakazi abangambulelwe bathi ke uthe uzobulala le ndlu yesonto le ayivuse emva kwe-3 days. You understand? So yini ingakho sithi sikhuluma ngabantu abavula iBhayibheli ngaphandle kokuqonda bafune baqamba amanga ngeBhayibheli. You understand? So siyentshela ukuthi ke ngesikhathi esekhazimuliswa esebetheliwe bese ke ade batshelile ukuthi ke mina ngizomele ngihlushwe ngibulawe emva kwensuku eziwu-3 ngivuke ngohlangana neGalile. Abantu asitendanga ngokuba noma sevusiwe abantu besifazane abakubona bathi ke sebezwile kuyena ukuthi ke uvukile hamba utshela abafundi bami ukuthi uhlangana kuphi eGalile njengoba ngangishilo abakholwanga abafundi bakhe yini
umoya awukawohleli kubona. Hallelujah, glory to God. You understand? So uma ke umoya somele bahlele kubona usiyabuya ekufeni usekhazimulisiwe usebabizile eGalile bafika kuyena wahlala nabo wabavula uqonda izinsuku ezu40 ehleli nabo ekhuluma nabo izinto zikamoya. You understand? Bavuleke uqonda. Wathi ke kodwa ningakhathazeki, ningajahi. Ningajahi. So njengoba ningajahi nje nini nizomele niyenze, hambani eJerusalem. Nifike nihlale eJerusalem. Manifika nihlale eJerusalem nilinde ninganyakazi. Nihlale eJerusalem nilinde. Hambe kwincwadi yeLuka. Ncwadi yeLuka chapter 24. From verse 47, 48. Hallelujah. 48. Incwadi ngokukaLuka isahluko 24. Yes sir. Verse 48. Yes sir. Nina ke balezi zinto lezi. Amen. Yayizona nto le. Nina ningofakazi ukuthi bavulile uqonda. Amen. You understand? Balezi zinto. Ningofakazi balezi zinto. Yes Lord. You understand? Bhekani ngiyanithumela kini. Bhekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa. Lesithembiso sikababa lesi akhuluma ngaso ngale kwincwadi yaJohane chapter 7 verse 37 verse 38 le khona ethi ke umuntu mefumeza kimi uyogcwala amanzi uyogcwala umoya engcwele ukhulume ngezilimi njengoba umoya unika uphimisela. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. You understand? Ngokuba ngalosikhathi umoya babengawoniko babethembisiwe. So ukuze kwenzeke zonke lesibonakaliso fanele ke bahlale balinde eJerusalem. Njengoba behlele belinde eJerusalem wayesethini kuyona incwadi yakhona yaLuka qala before ufike incwadi yezenzo. Hallelujah. Bhekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa. Ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa. Kepha hlalani emzini. Nize nembathiswe. Hlalani emzini. Nilinde eJerusalem. Nize nembathiswe amandla avela phezulu. Hallelujah, glory to God. Amandla avela kuphi? Phezulu. Amandla avela phezulu. Lamandla avela phezulu isiphiwo sikamoya engcwele. So manje ke lo moya ovela phezulu sesiyofuna ukuyobheka ufika kubona ngosuku lwePentecost chapter 2. Hallelujah. Verse 1. Amen. Yes sir. Incwadi yezenzo zabapostoli. Yes sir. Isahluko sesibili. Yebo. Ivesi lokuqala. Yes sir. Kwathi sekufike usuku lwePentecost bonke babebuthene ndawonye njengoba uJesu Kristu esehlalana emzini nilinde ngokungazelelwe nilinde isithembiso. Yes Lord. Babebuthene bonke ndawonye babehleli ndawonye bebonke ngokungazelelwe kwathi ngokungazelele kwavela ezulwini kwase kuvela ezulwini inhlokomo kwangathi kwavela ezulwini inhlokomo kwavela inhlokomo engathi yokufunguza. Yes Lord. Kwangathi eyokuvunguza komoya inhlokomo yokuvunguza komoya onamandla umoya kaJesu Kristu umoya kaNkulunkulu. Hallelujah, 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 hallelujah. Umoya onamandla lo moya iwona losibusayo. Hallelujah, glory to God. You understand? Hallelujah. Nize nembathiswe amandla avela ezulwini. Hallelujah. God. Understand? Amen. Yes sir. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Yes sir. Yona yagcwala indlu yonke ababehlezi kuyo. Yona yagcwala indlu yonke ababehlezi kuyo. Hallelujah. Kwase kubonakala kubo izilimu ezahlukeneyo kungathi ezomlilo. You understand? Izilimu ezabonakala kubo. Yes Lord. Kwengathi Yes Lord. ezomlilo ezahlukahlukene abakhulumanga ilimi ngendlela efanayo abazipracticanga lezi zilimi njengoba bele esontweni ukupractice izilimi ukuze bakhulume izilimi ezipracticewe esontweni bakhuluma izilimi ezinkohliso athi umuntu angikwazi ukuthandaza ngendlela ngaphandle kwezilimi ngisazipractice kodwa
asiyazi lento le. Kwase kubonakala kubo izilimo Wabonakala kubo izilimi ezahlukeneyo ezaqhamuka ezulwini. kungathi ezomlilo. Lesilimo asiqhamuka ngomfundisi No, lesi. no, no. Jesu Kristu wafundisa ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ebathembise wona. Lo moya oyingcwele okuKristu ozosikhulula ekutheni ke singasahlaba. Amen. Sihlabele uNkulunkulu. Yes, Lord. Singasasiko amajwabu. No. Sinikele imizimba yethu. Sinikele imizimba yethu kuyena ukuze ahlale kuyona lo moya oyingcwele. Njengomhlatshelo. Yayizona le. Zahlala phezu kwalowo nalowo. Zasehlala kuphezulu kwalowo nalowo kubona. Base begcwala bonke. Base bonke bagcwala izilimi. Umoya ongcwele. Bagcwala izilimi zikamoya oyingcwele. Yes, Lord. You understand? Beqala ukukhuluma. Bagcwala umoya oyingcwele. Beqala ukukhuluma. Baqala baphimisela Ngezinye izilimi. ngezinye izilimi. Njengalokho Njengalokho. umoya wabapha ukuphimisela. Umoya onika umuntu ukuphimisela. Yes, Lord. Ngeke kunike mina izilimi. No. Ngeke aze kunike uBright izilimi. Angeke umuntu ongakunika izilimi. Hallelujah. Angeke uzuzithenge izilimi. No. Izilimi ziqhamuka kuNkulunkulu ngokuba wena unikele Yes, Lord. umphefumulo wakho kuyena. Yes, Lord. Unikele umzimba wakho kuyena. Yes, Lord. Unikele impilo yakho kuyena. Amen. Yezo nto leyo. Yes, Lord. Hallelujah. Kepha kwakukhona abaJuda. Shiya. Hallelujah. Wena ngale incwadi yakho eqala kaJohane. Hallelujah. Ufuna ungifundela phaya ku verse 2. Hallelujah. Noma starting from verse 5. Incwadi yokuqala yomphostoli uJohane isahluko sokuqala verse 5. Nanti izwi esalizwa kuye. Nali izwi esalizwa kuye. Yes, Lord. Leli esishumayelayo yileli esalizwa kuye. Yes, Lord. Esikholelwa yilona. Yes, Lord. Leli esishumayelayo esimngalo la asishumayeleli ukuthi ke siqhoshe noma sichome. No. Sishumayela ukuthi siyamdumisa, sivula ukuqonda kwena ukuze mawuvula iBhayibheli lakho wazi ukuthi ufundelani iBhayibheli. Ingakho sithi ke uma uza kuthina waza neBhayibheli lakho. Yes, Lord. Hallelujah. Vula iBhayibheli lakho. Yes, Lord. Hallelujah. Mina ngiphatha amaBhayibheli lokho nivula amavesi enathandayo nizibusisa ngawo nizitika ngawo kodwa ke intando kaNkulunkulu aniyenzi akukho ukuqonda ubumoya engcwele akekho kwena. No highlights. Hallelujah. Thola ama-highlights emaBhayibhelini yini nenza izinto ngenyama. Yes, Lord. uNkulunkulu akazambulanga kwena. No. Umfundisi wakho uNkulunkulu akazambulanga. Umfundisi wakhe iBhayibheli lakhe thola ama-highlights. Yes, Lord. Li-highlightiwe ngemibala eblue nehlaza. Amen. Amen. You understand? Nanti izwi Leli yizwi esalizwa kuye. esalizwa kuye. Sinishumayeza lona. Senzani? Sinishumayeza Sinika lona. lona njengoba linjalo. You understand? Yes, Lord. Yes sir. Lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Ungukukhanya. Yes, Lord. uNkulunkulu Ungukukhanya. Uma. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hlala yona. Hallelujah. Uma Hallelujah. Ubumnyama abukho kuye nakanye. akukho nakancane ubumnyama kuye. Kodwa ubakhile ubumnyama. Yes, Lord. Yes. Abukho kodwa ubumnyama kuyena. Kodwa ubakhile ubumnyama. uSathane lo Yes. wakhiwa uNkulunkulu. Yes, Lord. Njengoba kusebusuku nje uNkulunkulu wathi makube khona ubusuku Amen. kube khona imini. Amen. uNkulunkulu kodwa yena akukho ubumnyama kuyena. Amen. You understand? Hallelujah. Glory to God. So ngokamoya uNkulunkulu Hallelujah. ngeke ahlale emzimbeni owodwa noSathane. Yes, Lord. Amen. ngokamoya uNkulunkulu ngeke ahlale emzimbeni owodwa noSathane. Hallelujah. Ithempeli lakhe uyena obusayo kulona. Yes, Lord. Umoya wakho engcwele ungukukhanya uma uhleli kuwena. Ingakho sintshele sathi ke uma umoya engcwele ehleli kuwena wena uyisibani sezwe. Wena usawoti wezwe. Uphila kuKristu, uKristu uphila kuwena. Amen. uNkulunkulu ungukukhanya. uNkulunkulu ungukukhanya. Ubumnyama abukho kuye nakanye. Yes sir, qhubeka. Hallelujah. Uma sithi sinenhlanganyelo naye. So uma wena uthi ungumKristu ke ngoba ngithi amaKristu angithi sonke nobani ufuna ubizwa ngomKristu. Amen. Amen. Yafeka uKristu. Stop. Kodwa manje benza zonke izinto Amen. zobumnyama. Amen. Kodwa abantu bamaKristu babizana ngamaKristu. Abazalwane abaphila ebumnyameni. Nenyanga bathakathi. Bonke bafuna ngamaKristu bakuphela nje. Hallelujah. Abakashembe abanye bamaxoki baphatha amaBhayibheli lele sifundayo kodwa bathi uNkulunkulu wabo ushembe. Hallelujah. NamaRoma. Baphika uJesu Kristu. Hallelujah.
AmaRoma athandaza kuMaria. AmaKristu wathi. Abantu amaKristu. Hallelujah. Angazi bafunda leBhayibheli. Hallelujah. Abantu abahamba namasonto bayadefenda kodwa abalazi iBhayibheli. Ingakho ngitshelile ngathi mina kumnandi ukufundisa umuntu ongalazi inhlobo iBhayibheli ofuna ukuqonda ngokuba umvula ukuqonda ngento ayibonayo ebhalwe phansi eBhayibhelini umchazele ukuze ke azithathele isinqumo ukuthi ke uyafuna yini ukusindiswa noma cha. Ngokuba ke thina sishumayela intshumayelo yensindiso. Umusa ukuthi wena ufuna uphendule kwesonto sakho. Kunokufundisa umuntu othi uyakholwa abantu abagcwele eMaroma bambala umoya engcwele ngabathinta inhliziyo zabo abaphendula abakhombisa abafundisi babo babafundisi bamanga babuye beze eqinisweni bahambe ngezwi lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah, glory to God. Le akuyona inkolo kaMhlengi. No. Le nkolo le yabakhona ke ngaphambi kokusekela komhlaba. oMoses bazalwa le nkolo ikhona. Ingakho uNkulunkulu atshela uMoses wathi ke Moses tshela lonke ibandla ngenhlangano yabantwana bakwaIsrayeli ukuthi ke niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. You understand? Incwadi ngokukaMark isahluko 7 verse 13. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize. Ngesiko lenu Ngendlela yenu enifuna ukwenza ngayo nina. Enilivezeleyo. Enizakhele yona. Akuyona indlela kaNkulunkulu. Amen. Nizakhele indlela yenu hayi kaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu selilenzela weak. Yes Lord. Ngemfundiso zenu zamanga ezingeke eBhayibhelini. Yes Lord. uNkulunkulu bahamba naye uma uthi nomhlelwane naye. Fundela lapha kwincwadi kaJohane yokuqala verse 3 verse 6. Incwadi yokuqala kaJohane verse 6. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni. Uma sithi sinenhlanganyelo naye kodwa sihamba kuphi? Ebumnyameni. Kwenzeka kanjani? Sinamanga. Hallelujah. Thola amanga. Abazalwana abanamanga, abafundisi abanamanga. Hallelujah. Ninamanga. Amen. Nina ngikhupha apha kanjani? Yes Lord. Amen. Nigcwele inkohliso. Yes Lord. Sathana unenza nizizwe sengathi niyakholwa. Anenze nizizwe engathi ninomoya engcwele, nikhuluma izilimi enipracticeayo. Hlale sonto lonke ngoba ufuna ukukhuluma izilimi khona bezokubona uzakwenu ukuthi nawe usukholwa ngempela usukhuluma izilimi athi uyipractice. Amen. Hallelujah, glory to God. Ngiphe. Hallelujah. Uma sithi sinenhlanganyelo naye. Ngifuna ube 7. Hallelujah. Yes sir. Kepha uma sihamba ekukhanyeni. Kepha uma sihamba ekukhanyeni. Njengalokhu yena uqobo. Njengokuba yena uqobo lwakhe esekukhanyeni. Ungukukhanya. Yes Lord. Ungukukhanya. Qhubeka. Khona sinenhlanganyelo naye. So uma kufika umuntu njengoba uthi ke uma sithi sikuyena. Amen. Ngoba yena ungukukhanya. Yes Lord. Nathi sinenhlanganyelo naye. Omunye nomunye mina nawe sinenhlanganyelo. So uma mina nawe sihamba kuKristu ngisho ungukukhanya. Uthi akafuna umuntu osifazana gqoka amabhuluko. Wena uzongena ukuthi awuna inkinga nalonto. Sinanhlanganyelo. Anginayo inhlanganyelo nawe. Hallelujah, glory to God. Understand? Uthi uMpostoli Paul umuntu osifazane esontweni akavumelekile ukuthi akhulume lokuyihlazo uzoma la kwi-pulpit wena uthi ke abantu besifazana beze bazoshumayela. Mina anginayo nawe. Hallelujah, glory to God. Ngaphandle kukhona izinja. Ngaphandle kugcwele abafundisi bamanga. Nabathakathi. Abantu abakhuluma into engekho. Nezifebe. Abantu abaphatha imithi kanye nabantu abafebayo. Nebabulali. Kanye nabantu abachitha igazi. Nabakhonza izithombe. Khona abantu ulalela. Ngikuluntshela. Abantu abangababulali, abantu asebebulawe uSathane ngokwamoya. Babhukuthe esonweni. Ingakho uJesu Kristu ethi ke nizofela ezonweni zenu. Yes Lord. Nabakhonza izithombe. Ingakho uJesu Kristu athi ke ningabakayihle uSathane ngokuba yena ungumbulali. Kusukela eqaleni. Hallelujah. Understand? So manje na ke make sure kanje incwadi ngale uzongitshela ukuthi wena ke singamaKristu sonke kuyafana. Lithi iBhayibheli uma wena uwenza lezi zinto lezi iBhayibheli lithi abantu abazenzayo bahlele bomnyameni. Mina ngithi ke uNkulunkulu uthi asibe ngcwele wena uthi ke asiphila ngaphansi komusa singenza noma yini. Uthi abantu bazofaka i-makeup bafaka amacici bangagqoki iziketi bagqoki iziketi emfishane umuntu osifazane kufanele aqonde ngokuhloniphekile kusho ukuthi isiketi sakhe asimthayithi. No. Silingaphansi kwamadolo. Yes Lord. Akagqoka ama-crocs. No. Akagqoka umcwebe. No.
indoda ayigqoka amabhluku amalivi. Yes. Indoda ayigqoka ibhluku ibeke ezansi kwezini. Amen. Awuphuza utshwala, Yes, Lord. awubhema ugwayi, Yes, Lord. awufemi. Yes, Lord. Kuba yini? Ulalela izwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Yes, Lord. So wena mozothi ayikho yonke loo nto leyo asinankinga. Ngaphandle Wele izikhohlakali zonke. nabo bonke abathanda nabenza amanga. Lezo nto leyo iBhayibheli iqinisile. Hallelujah. Lithi iBhayibheli angeke wonke umuntu angiqambe imali. iBhayibheli uNkulunkulu abe uyena umtsheli weqiniso. Yes, Lord. You understand? So manje na ke uma uzwena ke ufuna ukuba kuKristu, hamba ekhanyeni. Yes, Lord. Hlukana nemisebenzi yenyama ukuze umoya engcwele uhlale kuwe. Sinenhlanganyelo omunye nomunye. Sinenhlanganyelo omunye nomunye uma sonke sihambe ekhanyeni. Negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Sihlambululwa yini? Igazi likaJesu indodana yakhe Liyasigeza. liyasihlambulula ezonweni zonke. Ngokuba incwadi yase-Efesi isho njalo. Ithi ke amadoda wathanda abafazi babo. Njengoba noJesu Kristu ethandile ibandla. Yes, Lord. Walihlambulula. Amen. Ngesigezo samanzi ngezwi. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Yes, Lord. So manje na ke ubudlelwane ithi verse 8. Uma sithi asinasono, Uma wena ke uthi wena unasisono, siyasikhohlisa. udukile. Hey, usathane utshela abantu abaningi abanasisono. Hlala uphuze wena unasisono. Hlala ufake inwele ezofakela wena unasisono. Hlala wena uhlale kupulpit nomuntu osifazane ushumayele awunasisono. Amen. Amen. Qhubeka wena ndoda uthakathi awunasisono. Ngoba uyibona ukuthi right usindisiwe. Hallelujah. Uzitshele emehlweni akho usathane yokulutha phela. Ungumqambi manga nje. Uthi incwadi yaseKorinte incwadi yaseKorinte ethi asimangani. Hallelujah. Uma nengilosi zakhe Yes, Lord. noma nosathane uzenza ingilosi yokukhanya. Hallelujah. So nengilosi zakhe Amen. Amen. zivela ngakho uzenza abapostoli bamanga. Yes, Lord. Kodwa ke athi umpostoli Paulo kwincwadi yaseKorinte yesibili sahluko 11 verse 13 gijima. Hallelujah. 11:13. Hallelujah. Incwadi yesibili kwabaseKorinthi sahluko 11 verse 13. Yebo. Ngokuba abanjalo, Ngokuba laba banamanga bathi bona ke asinasono. Amen. Bangabapostoli bamanga. Bangabapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi ezinjani? Ezikhohlisayo. Izisebenzi ezikhohlisayo. So Amen. Beziguqula abapostoli bakaKristu. baziguqula abapostoli bakabani? BakaKristu. Kodwa kubona babaphika uKristu. Umuntu ongenza intando kaNkulunkulu uyamphika. Umputhi wali impompothi. Impumputhi nje ziyeweni. Hallelujah. You understand? Amen. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo. Ngokuba uSathane uqobo lwakhe Uziguqula ingilosi yokukhanya. uziphendula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu. Ngakho akuyona into enkulu Uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi. uma nelaba bahamba basonta amanga Beziguqula izikhonzi zokulunga. bezenza izikhonzi zokulunga. Kodwa ke Ezikuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo. bazobhujiswa Yes, Lord. bazofaka echibini lomlilo. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. So bese uthini umntwana uverse 10 verse 9 verse 10 siqede. Hallelujah. Verse 9. Yes sir. Incwadi yokuqala umpostoli uJohane isahluko sokuqala verse 9. Yes sir. Uma sizivuma izono zethu, Fanele sizivume izono zethu. uthembekile, Uyena uthembekile ngoba sivuma izono zethu. ulungile, Uthi yena uthembekile and ulungile. ukuba asithethelele izono. Umusa lo esikhuluma ngawo ke meke ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi yini umusa. Mekuthiwa ngiphila ngaphansi komusa, uma uvuma izono zakho Amen. kuyena Amen. Amen. uthembekile. Amen. Ulungile, Ulungile. ukuba asithethelele izono, Olelwe asihlambulule ukuze kukho konke kukho ukungalungi. konke ukungcola kwakho kwezini. Yes. Angikhathali uma ngabe isiphi isono uJesu uthona angeke uzuxolele kusona. Ali- Lo esikhuluma ngaye Alingcolise, ngeke alihlambulule. aze abe nomona Yes, Lord. ulunge kakhulu. Yes, Lord. Ingakho bewuxhaphaza umusa wakhe. Amen. Kodwa ke intukuthelo yakhe Hallelujah. Hey. Hallelujah. ayi intukuthelo yakhe Hallelujah. iphendwe phansi kwabafileyo. Hallelujah.
awufuni kancane ukuyitaste. No, Lord. Angifisa noyedwa umuntu ingakho ngimla. Ngishumayela ngimemeza. Ngikhala. Haleluya, haleluya, haleluya. Uma sithi asinasono. Angifuni noyedwa umuntu. Amen. Njengoba naye esho ethi ke akuyona intando yakhe ukuthi abantu babhubhe. Hallelujah. Nami noma ngimla, angikhathali noma ngabe uyangizonda, angikhathali noma ngabe uyanginyanya noma ngabe ufuna ukungibulala, kodwa ke angisabi ngokuthi ke ningasabi ababulala inyama kuphela. Sabani yena lo obulala inyama bese aphinda athathe nomphefumulo awufake esihogweni. Amen. Uma sithi asonanga. Uma nithi alonanga, Simenza umqambi. simenza ini? Umqambi manga. Wengeke asuke ehlale sakhe sobukhosi azosindisa afe echitheke igazi esiphambanweni. Amen. Mahala? No. No. Kwangeke kwenzeke lokho. No. Nezwi lakhe alikho kithi. Izwi lakhe uma wena uthi awusona isoni, Yes, Lord. umenza umqambi manga. Yes. Nezwi lakhe alikho kwena. Yes, Lord. Aliphili kwena. Amen. Angikhathali noma uphuma kiphi ifamily. Angikhathali noma uphuma kusiphi isizwe. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe ukholwa yini, kodwa lo munye. Yes, Lord. Yena wonke amadolo ayoguqa phambi kwakhe avume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Wonke amadolo ngoba legama leli ulinikiwe lingaphezu kwawo wonke amagama and alikho elinye igama elikhona esilinikiwe emhlabeni esingasindiswa ngalo ngaphandle kwaleli ndlela lenkolo God. Understand? Yes, Lord. You understand? Hallelujah. Yeah? If we say that we have not sinned, Amen. we make him a liar and his word It's not enough. is not in us. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Wasethi uPetro. Hallelujah. Incwadi yezenzo. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes, sir. Hallelujah. Verse 38. Verse 38. uPetru wayesethi Petro wayesethi, phendukani, manje isikhathi sokuthi niphenduke. Phenduke. phendukani, Yonke into oyenzayo manje engcolile, engcolisake umphefumulo wakho. phendukani. Isikhathi sokuthi uphenduke manje. Yilowo nalowo Wonke umuntu ongcolile apaphathizwe. fanele ngifune qala from verse 37. Hallelujah. Sebekuzwa bahlabeka But uma uzolezi likuhlaba, enhlizweni. likuhlaba inhliziyo, lehlolo inhliziyo. Ngoba lona liyinkemba, Yes, Lord. Yes, Lord. Umlilo ohangulayo. liwumlilo, Hallelujah. isando, Yes, Lord. imbazo. Yes, Lord. Lalela uthi izwi lakhe umlilo liyahangula. Lisando liyaphihliza amanye anenkani. Licije ngaphezulu kwenkembe ecije nhlangothi. Liyinkemba, lisiko wasana. Lihlaba lihlukanile. Limbazo, imbazo ibekiwe mpanjeni. Yes, Lord. Lezo zihlahla lezi ezingatheli, Yes, Lord. izithelo ezifanele zizoshaywa phansi zifake emlilweni esihogweni. Uma ungaphenduki, uma ungatheli izithelo ezifanele wena esihogweni, akuyona negotiation noma ingxoxiswano noma impikiswano. Into ebhalwe phansi, konke okubhalwe phansi isincwadi ke, konke okubhalwe ngaphambili kwabhalelwa kona ukuthi ke sifunde kona, siqonde ukuze siphile ngokukholwa. Ingakho ke sinishumayeza levangeli lokuphenduka. Phenduka. Phenduka. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Uma uhlabeka enhlizweni, Bathi kuPetru nakwabanye apostoli, madoda bazalwane, ndola bazalwane, siya kwenze njani na? yini siyabenza manje? uPetru wayesethi Wayesethi uPetro, phendukani. wonke umuntu ufuna aphenduke. Uma ungakaphenduki, Yes, Lord. usanikiwe isikhathi. Yes, Lord. Uma kufika isikhathi sokuphela komhlaba ungaphendukanga, Yes, Lord. ungabhaphathiswanga egameni likaJesu Kristu, wathethelela izono zakho, Amen. wanika isiphose kaMoya Oyingcwele, Amen. ithi ngaphandle ezulwini kugcwele abathakathi Yes, Lord. Yes, Lord. nezinja Yes, Lord. nabaqambi bamanga Nezifebe. nezifebe Nababulali. abangena ezulwini. So bavalelwe ngaphandle abakezulwini abakhetha uNkulunkulu uJesu Kristu manje besaphila, Yes, Lord. Yes, Lord. ababhaphathisiwe egameni lakhe uJesu Kristu, Yes, Lord. bashintsha indlela zabo bahamba kuye. Amen. You understand? Hallelujah. Yona kuphela into esinikayo Yes, leyo. Lord. Ikona kudla komphefumulo, isona sinkwa semhla ngemihla lesi. Phendukani, Phendukani yilowo nalowo apaphathizwe. egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela Ukuthethelwa kwezono. kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Njengoba-ke abafundi nabapostoli banikwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngosuku lwePentecost, Yes. nawe njengoba basho uJesu Kristu kubona, hambani neJerusalema emzini mhlali lili. Yes. Nawe umele ukuthi-ke mase uphendukile Amen. wezwa izwi kaNkulunkulu,
wabhabhathiswa uhlale Yes, Lord. thandaza uNkulunkulu kuyagcwaliswa ngomoya oyingcwele. Yes, Lord. Ngeke mina ungathandazi kumina usha ngidose ngomoya oyingcwele. Angibeki izandla umuntu ngibeke ukuthi umuntu angamukela isipho samoya oyingcwele. No. Funeka uNkulunkulu uhlale umlinde. Yes, Lord. Umoya oyingcwele azakuzwe ukuthi uthandaza ucela kuyena. Umoya oyingcwele uzokunika. Ngokuba isithembiso ngesenu Ngokuba nasabantwana uthembisile. benu. Yes, Lord. Thembisile ngesipho samoya oyingcwele. Hallelujah. Esabo bonke abakude. Sabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu Bonke inkosi uNkulunkulu wethu. eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi, zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Hallelujah. So uyothi ke meseke ufuna ubhabhathiswa, so shiya imininingwane noma unembuzo mayelana neBhayibheli. So shiya imininingwane uyosithola ke kule mininingwane esoyishiya. Sifanele ngomkhuleko bhuti. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Baba lingumlilo ohangulayo njengamanje impilo zabo bonke abalaleleyo. Wena Nkosi uyakhuluma nesidaba sakho esingumuntu elalele. Ngisho emaphusheni Nkosi uyangqongqoza ukhulume naye Baba, ngoba lokho owakuzela emhlabeni ufezile umsebenzi. Abantu bonke Nkosi ubafele, uyababiza ukuthi abashintshe endleleni zabo, babone ukuba bayizoni baphenduke, ngoba wena Nkosi umsebenzi ufezile wonke. Siyalibonga izwi lakho Nkosi elisilungisayo nathi esiphokophele endleleni, sihlale ekhanyeni, singabheki ngakwesobunxele noma ngasekukudla. Kodwa Nkosi wena awufisi nokuthi kubhubhe ngisho noyedwa umuntu, kodwa bonke abantu beze ekuphileni. Siyalibonga izwi lakho elithembekile Nkosi. Izwi lakho Nkosi elingabuyele emumva lilambatha. Bagcineke Nkosi labo asebelizwile izwi lakho, libe yimbewu elungele engene ngaphakathi emhlabathini, ubagcine umoya ongcwele baze bangene emanzini. Bangafani nembewu engaphezulu ematsheni Nkosi, engenayo impande yokuthi inzinze ngaphakathi komhlabathi. Bagcine Nkosi uJesu baze bangene emanzini ngokuthanda kwakho, ngoba sithi thina intando yakho mayenziwe empilweni zethu nasempilweni zabo, kube yibona Nkosi esizokuza nabo masesiza wena musubonakalisa inkazimulo yakho Nkosi, usuzile uzojaja izulu nomhlaba. Siyakubonga Nkosi uJesu, sigcine manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, sizoyishiya imininingwane la esitholakala khona kubo bonke laba abafuna ukubhabhadiswa, ikakhulukazi laba abafuna ukubhabhadiswa, nabo abanemibuzo, abafuna ukubuza, abafuna ukuba nokuqonda, ngoba ukuqonda kuletha ukukholwa. And nezwi liyasho ukuthi if usukholwa konke kungenzeka. So njengoba unemibuzo nje ufuna ukuthi uphenduleke, uyangqongqoza ngaphakathi enhlizweni yakho, ngoba ngeke ukholwe ngokupheleleyo usanemibuzo. Fanele imibuzo yakho iphenduleke ngendlela ukuze uthathe isinqumo sokuthi nawe usuyakholwa, usulalelile, ukholwe ngenhliziyo. Inamba ke kubo bonke laba abafuna ukubhabhadiswa nalabo abanemibuzo abasadinga ukuqonda, thatha ipeni ubhale phansi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyishiya futhi nemininingwana ye-email address kulabo abafuna ukusenda ama-email. Banabe i-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala intshumayelo, ziyatholakala zonke intshumayelo ku-YouTube egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Zonke intshumayelo ziyatholakala ku-YouTube. Uya ku-YouTube musuthi search, upressa ibutton lokuthi usearch, utype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo ngokuphelele kwazo, uyilalele, uyiphinde over and over, uphethe iBhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda. Usherishe futhi ilink nakwabanye bezoba nokuthola intshumayelo nabo bayilalele, behlole imibhalo. Inkosi ithandile, inkosi yethu Jesu Kristu. Siyatholakala na ku-Instagram
Ku-Instagram uzotypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe nokuthi usende ama-DM. Ku-Instagram utypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe and then usuyakwazi nokuthi usende ama-DM. Amen. uJesu Kristu uyinkosi manje kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi nothando makube ukuthi futhi siyaphinde siyabonana uma inkosi ivumile ngokuzayo. Amen. Amen. Amen.